Abangcwele egameni lika Jesu siyangena enkozweni yabantu abasha bathandekayo abayigugu lethu. Siyayibonga Nkosi ehambe nathi kwaze kwaba la. Bathandekayo sokuseduze kuba sivule enkozweni sibonane sikhonze sibukana kade sikhonza abanye bezwe amazwi ekhuluma lokho ama voice messages. Abanye ke bebuka ku Revival TV, which is good. Imizamo yethu uNkulunkulu nathi bathandekayo singafuni nakanye ukuba sibe nesomiso sibe nesigagadu emphefumulweni wethu. uNkulunkulu esisiza ke ngendlela zokuxhumana zalesikhathi zalemihla sizamile ke ungangamandla ethu ungasanye umuntu. Siyabonga. Maybe next Sunday or next week sengizoba sengiso Ulundi sekuseduze emome bathandekayo egameni lenkosi. Ake sibonge usivule inkonzo ngomkhuleko. Baba wethu ongcwele liphilile uphilile wena njengoNkulunkulu usomandla ungomdala kuneyinsuku nabantu nomhlaba. Siyabonga Nkosi umsa, sibonga uthando, sibonga ukunakekelwa, sibonga ukuthandwa ngamazulu. Dumo lonke Nkosi malusekuwe limo lwakho lukufanele. Sibusisela lenkonzo esigena kuyo egameni lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Bantu abasha ngicela siye ezwini lenkosi. Namhla sofunda incwadi ezimbili. Sizofunda incwadi yabahluleli isahluko seshumi nantathu 13. Sifunde from verse 22 to 25. Siphinde sifunde incwadi yamahubo isahluko sekhulu namashumi amabili nesikhombisa. Sifunde kusuka evesini lesithathu kuya kulesihlanu. Psalms chapter 127 verses number 3 to 5. I'm start reading from the book of Judges chapter 13 verses number 22 to 25. It read thus. And he said to his wife, "We will certainly die, for we have seen God." But his wife said, "If the Lord were going to kill us, he wouldn't have accepted our burnt offering and grain offering. He wouldn't have appeared to us and told us this wonderful thing and done these miracles." When her son was born, she named him Samson, and the Lord blessed him as he grew up. Last verse. And the Spirit of the Lord began to stir him while he lived in Mahanaim, Dan, which is located between the town of Zorah and Ashdod. Amen. Let's read the book of Psalms 127, verses number 3 to 5. Children are a gift from the Lord. They are a reward from him. Children born to a young man are like arrows in a warrior's hands. How joyful is the man whose quiver is full of them. He will not put to shame when he confronts his accusers at the city gate. Amen. Asibusiswe ukufundwa kwezwi. Baba lingcwele izwi lakho linguwe lingcwelisa thina, hlambulukisa umoya wethu. Lingamanzi abantu emphefumulweni omileyo, sibusise ngalo Nkosi egameni lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Bantu abasha ngiyacela sikhulume afishane ngalo ludaba. Udaba lukaSamson esimasonke siyayazi indaba yakhe. uSamsoni wazalwa umama nobaba uManoa. Babe ngabathola abantwana as the scripture says. Babe ngabathola abantwana uSamson uthema esezozalwa umama wakhe wavakashelwa ingilozi yamtshena ukuthi xwaya ke manje
uzokhulelwa uzala umntwana, lo mntwana ke uyawuba ohlukaniselwe uNkulunkulu. So xwaya ke ukudlayo, xwaya ukukhulumayo, xwaya okwenzayo, ngoba wonke umuntu onikezwe ohlukaniselwe uNkulunkulu akenzi noma yini, akadli noma yini, akakhulumi noma yini. Wamxwayisa ke kanjalo, wasetshela umyeni wakhe athi kufika umuntu lapha kimi, ukubonakala kwakhe ngathi ingilosi, wangitshena kanje sizothola umntwana, awu akhuliswe kanje uyawuba umohlukaniselwe uNkulunkulu. uSamson, ubaba kaSamson ke wathandaza ukuthi ingcolozi songathi ngabuya kubo bobabili khona bezothola information bobabili, khona bezofakazelana ukuthi umntwana lo somthola uzokhuliswa kanjani, intoni ofanele basiyenze kuye. Ngiyakuzwa lokho kwakho, kodwa nami ngathanda ukuyizwela ngawami amahlebe, ngizizwele ukukhuluma kwaleyo ndlozi bekade kuvakashela. Nangempela uNkulunkulu wawuza umthandazo kababa kaSamson. Yabo inglozi buya kumama, oh na umuntu esefikile, gijima wavusa ubaba, nangu lo muntu engangikhuluma ngaye wasefika. Hawu wena wakhuluma nowesifazane ngendaba yomntwana, yebo. Iyoba yini indlela esawumkhulisa ngayo? Ngiyayithanda ke futhi leyo. Iyoba yini indlela esawumkhulisa ngayo lo mntwana mayesekhona obikezela ngaye, ngoba umntwana unendlela akhuliswa ngayo. Kakhulu ke umntwana lo waphezulu, lo esamthola, lo wasizuzela ukuphila, unendlela aphiliswa ngayo, kunendlela umzalwane afanele aphile ngayo. Iyoba yini indlela ofanele basimkhulise ngayo? Waseshoke. Leli iBhayibheli sithatha lapho ukuthi khona ke wazalwa uSamson, right? Maye sezaliwe uSamson, la sethi iBhayibheli wakhula emseni, wakhula emandleni. Lapha sifunda khona ke ukuthi umoya ongcwele waqala ukumhlupha, ukumgoqoza, ukumnyakazisa, to stir him. Waqala ukumgoqoza. Waseqanje uSamson, leli gama elithi Samson lisho ukukhanya. Lisho ukukhanya. uSamson ufika ukukhanya ebumnyameni, njoba uzosusa ihlazo likanina lokubizwa ngegama lomuntu okuthiwa uyinyumba, kanti awulitholi umntwana. Kwakuyihlazo ngaleso sikhathi ungatholi umntwana. So uzosusa lelo hlazo, kufika ukukhanya manje lapha ekhaya, kanti ukukhanya kulethe esizweni sonke, ngoba kulethe ithemba kuzovusa uNkulunkulu yabahawukela. iBhayibheli ke lithi ke wakhula kuSamson. When her son was born, she named him Samson, and the Lord blessed him. As he grew up, and the Spirit of the Lord began to stir him. Wamqala ukumhlupha umoya kaNkulunkulu, ngoba sifuna iyouth yethu ehlushwayo ngamandla kaNkulunkulu. Failing to do that, failing which akobantu abasha bazokwenza izinto ezintsha, kungafikanga into entsha pheko kuphila kwabo. Kufika into entsha bese benza izinto ezintsha, ngoba kufike into entsha enamandla kunabo. Waqala wamhlupha, lokuthi waqala wamhlupha kusho ukuthi wafika wamshintsha inkambo, wafika ne-new character, wafika nento ezintsha ezimhlulayo uSamson ukuyiphikisa. Waqala wangena emthethweni wententsha efikile. Waqala umoya ongcwele ukumhlupha, ehlala kule ndawo ebizwa ukuthiwa kuseMahanadan, which is located between the towns of Zora and Ashdod. Lapha uyahlushwa manje, uhlushwa ilamandla, uhlushwa yilento entsha efike kuye uSamson. Sifuna abantu abasha abazofikelwa, abathandekayo, abantu abasha abayimpendulo yethu, abantu abasha abafikelwe. Uyabona ke mawufunda lapha kule ncwadi le yamaHubo, iBhayibheli lithi abantu abasha bayisipho esivela kuNkulunkulu, bangumvuzo ovela kuye.
Abantu abasha, children born to a young man are like arrows in warriors' hands. Ngiyalithanda ke futhi lele lithi arrows in the warriors' hands. Iteam nje yalenkonzo ithi arrows in the warrior's hand. Iteam yalenkonzo arrows in the warrior's hand. Banjenge imcibisholo esandleni seqhawe. How joyful is the man whose quiver is full of them. He will not put to shame when he confronts his accuser at the city gate. Ithini ke le indoda enalaba dodana ayijabi lapho ibhekene nezitha. Umuzi walendoda usecured lapho kukhona abamhlaselayo. Lapho kukhona amadodana siyajabula siyanqoba. Lapho khona amadodana singabantu noma kuhlwile noma kunini bakunamadodana nje simnandi asabi ngisho kwathiwa khona onokhayo siyayilalela nje uba nokuthula kajabi umuntu onamadodana. Sifuna labo bantu abasha banjalo singajabi bekhona. Asibafuni abantu abasha ogadle ekhaya. Niyabazi ogadle ekhaya abanjengalabo balemihla umuntu emsha athe khona ekhaya kukhiwa iminyanga kukhiwa izicapha kukhiwa amabhokisi kukhiwa yonke into ugadle ekhaya ke lo ngoba kusho ukuthi nezinto ezikhona ekhaya uyathatha uabuse yonke into ubhema ngisho phakathi emoyeni wakhe kunencane angalasa ngalisusa kanjani. Kodwa sifuna abantu okuthiwa like arrow in the hand of a warrior. Abantu ukuthi mabekhona kuthi nqikithi. Abantu ukuthi mabekhona kunothe. Abantu ukuthi mabekhona uzwe ukuthula emoyeni. Abantu abathi makuthiwa nje bayesa ujabule. Uyabona abantu okuthiwa nje mabekhona ekhaya noma ukho khona bona wazi ukuthi lelo khaya lisecured. Amabandla ethu bafowethu ashoda ngabantu abasha abagoqozwa umoya kaNkuluNkulu njengoSamson. Ashoda ngabantu abasha bewu4 bewu5 abagoqozwayo who are being stirred by the Spirit of the Lord. Labo bantu abasha ke bayimpendulo, they are like arrow in the hand of a warrior. Labo bantu abasha siyaciba ngabo. Why we are using arrows? Ama arrows usebenzisa when you are hunting. Usebenzisa imcibisholo. Imcibisholo siya defender when we are being attacked. Imcibisholo is security. Imcibisholo. Njoba kunjena nje bafowethu sishoda ngemcibisholo. Sishoda ngabantu esiciba ngabo. Sishoda ngabantu abayimpendulo yesikhathi esiduma njengalesi. Abantu abasha bamqhele wethu, abantu abasha bayigugu lethu, they are our pride. Abantu abasha uSamson ke wathi mayefika lahamba ihlazo ekhaya kumama, waqala na ukubizwa njengomama bonke kade bizwa ngelinye igama engafuni ukulisho manje. Wafika ukukhanya esizweni kade sithunjiwe sihlukunyeziwe sigqilaziwe sizigqila. Wafika uSamson kwasa uNkosi sivusele abazoletha ukusebe umnyameni. Somandla sihawukele sivusele abasha abazophendula ikeyi abazoshintsha okungaphansi bakwenze kube ngaphezulu. Young people who will turn this place upside down. Young people who are full of strength, full of hope, full of energy. Abantu abasha esingama ngabo lithi iBhayibheli abakajabi onabo. Busindoda umgodla wayo ugcwele bona. Ayukujaba lapho iconfrontwa izitha emasangweni. Yes nje noma kothethwa amacala, cala lakhe lothethwa genuinely, cala lakhe lothethwa correct, icala layo liyothethwa ngendlela yakhona ukukwenzelela ngoba ugcwele ama warrior, ugcwele ama arrows esandleni sakhe rather
ugcwele imcibisholo esandleni sakhe. Therefore into zakhe ayikwazi ukuthatha isinoma kanjani ngoba kunemcibisholo esandleni. Busiswele lo bandla, busiswele umusi onamadodana ayimcibisholo, onamadodana akajabhi onabo. Busisiwe indoda omgodla wayo gcwele bona. Akanibusisa uNkulunkulu, musa wakhe ube phezulu kwenu, umsa wakhe ubekini, ukuthula ukudlula uqonda konke, kunigcine endleleni zenu zonke. Bantu abasha nangalesi sikhathi esinje esithandazayo ukuthi Nkosi yami sihawukele, Nkosi yami Tahu, Nkosi yami Shwele, Nkosi yami sivelele, Nkosi yami sikhanyisele, Nkosi yami wewedwa onokusenzela longaphezulu kwesikucabangayo. Sibuso sikaNkulunkulu masibekini, uNkulunkulu abenani, thula ukudlula uqonda konke kubekini, masithandaze. Siyabonga Baba, siyabonga Somandla, siyabonga Mdali wethu, siyabonga Dwala elimiyo njalo, siyabonga Mpheme, siyabonga wena onguye, wena ongenakuguquka, wena ukhona nokhona noyoba khona. Siyakhulekela Nkosi isibuso sakho phekwe impilo zabantwana bethu. Bayavuka ngokufika kwakho empilweni yabo. Until you visit their lives, abasoze bavuka Nkosi. Siyathandaza Mongcwele, siyathandaza Jesu, siyathandaza Mpheme kaIsrael, udumo lonke malusekuwe egameni lika Jesu umsindisi wethu. Amen. God bless you.